Usekuphindile lokhu adume ngakho umnumzane Panyaza Lesufi oyilunga le-ANC ophinde abe uPremier wakwisifundazwe sase-Gauteng etshela umnumzane Cyril Ramaphosa ukuba akasayine iBella Bill okuyinto esicukuluze iDA kakhulu. Ngiqale ngobingelele ngokwamukele le channel eMasweti Muna Production okubingelelayo Mxolisi Mfana kaDlomo. Uma ngabe uyaqala ukufika cela ukuthi ngenze isiqiniseko sokuthi ucofa subscribe maqedwe kwale video ushawa like bese ke uyakhomenta kulolu daba lwanamhlanje. Nganza kwethu inkulu indaba engomnumzane Cyril Ramaphosa kanye neDA bese ke kuba umthetho obizwa ngokuthi ke iBella Bill walapha ke eMzansi Afrika. Lo mthetho ke uma ngabe usayinwa usuke ke uzochibiyela umthetho okanye imithetho yezemfundo yalapha eMzansi Afrika, uzoqinisa imithetho yezemfundo, uzokwenza imfundo yalapha eMzansi Afrika ibe ngcono. Kodwa ke nje ikakhulukazi lo mthetho uzokwenza ukuthi ke imfundo ifane kwizingane zebala limhlophe nezingane zebala elimnyama, ungabi nakho ukukhetha indlela okufundwa ngayo esikoleni ifane, kuphinde kuqiniswe, kuphinde kuhlolisiswe nendlela okuqashwa ngayo othisha, kuphinde kubhekwe izinto ezifana ke nezifundo ezulimi lwasekhaya ezifundwa ezikolweni, okuyinto ke iDA ke iphikisayo ekakhulukazi nje ekhala nangokuthi ke uhulumeni akanayo okanye ke iBasic Education ayinayo leyo mali engango 12 billion efunakalayo ukuze ke lo mthetho usebenze ngendlela eqondile. Ngiyobuya ngenye ivideo ngiphinde ngikuchazele ukuthi ke iziphi ezinye izathu ezenza ukuthi ke iDA ingawufuni lo mthetho, ngiphinde ngikuchazele ukuthi ke iziphi ezinye izathu ezenza ukuthi ke umnumzane Cyril Ramaphosa afune ukusayina lo mthetho nokuthi lo mthetho ungasiza kuphi lapha ke eMzansi Afrika. Umnumzane Panyaza Lesufi ke ubonakale eshicilela ke epagini lakhe la ku Twitter replya kwi-tweet ebikade ke ibhalwe iDA lapho khona besho ke umnumzane Cyril Ramaphosa ungabusahlehla ke njengamanje sayina lo mthetho weBella Bill, lapho khona bekade ke phendula kwi-tweet ebikade ke ibhalwe iDA lena ke ebithi ke uPresident John Steenhuisen uPresident weDA uzohamba ayohlala kwi-meeting nomnumzane Cyril Ramaphosa ezama ukumvimba ukuthi ke kungani kumele ukuthi ke angasayini leBella Bill. Uphinde ke futhi ke wabonakala ejabule uma ngabe ke ipage lepresidency yalapha eMzansi Afrika liveze ukuthi noma kanjani kusasa ngolesihlanu umnumzane Cyril Ramaphosa uzoyisayina iBella Bill. Nganza kwethu iningi kakhulu inselela umnumzane Cyril Ramaphosa abhekene nayo ngale Bella Bill, wonke amehlo athe njo kuyena. Ngizokukhumbuza nje ukuthi ke iqembu leDA lomthetho kudala kwasekela uphikisa kusukela lisase yiqembu eliphikisayo, kanti iqembu leANC kanye ngithi umnumzane Cyril Ramaphosa kudala lomthetho naye efuna ukusayina bengakabi kwiGNU neqembu leDA. Ngakho ke omunye wabo akekho nofuna ke ukuhlehla phakathi kwalamaqembu, ngoba sizokhumbula ukuthi ke sisabheke okhethweni luka 2026 abantu bayafuna ukubona ukuthi ke bathembeke kanjani okanye ke amaqembu abo athembeke kanjani kubona nakuyithembiso abebekade bezenzile. Amehlo ke izakhamuzi eziningi zomzansi Afrika athe njo kumnumzane Cyril Ramaphosa bafuna ukubona ukuthi ke ingabe uzovuma na ulawulwa iDA, kanti futhi abanye bafuna ukubona ukuthi uzoqhubeka na ayisayine leBella Bill engase yenza ukuthi ke ubudlelwane babo neDA kanye namanye amalunga kuGNU bungabe busaba buhle kuya ke phambili. Kanti futhi ke iqembu leDA like lasabisa nangokuthi uma kungenzeka nje ayisayine lizoyishiya phansi iGNU. Nganza kwethu ngizolinda ngilokho ngululandele njalo lolu daba sibone ukuthi ke kusasa ngolesihlanu mhla ka 13 September 2024 umnumzane Cyril Ramaphosa uyawusayina na lo mthetho. Engizocela kuwena nje ukuze ungeke usale ngaphandle ukuthi ngenze isiqiniseko sokuthi uSubscribe like bese uyakhomenta uphinde ushare le video omunye oseceleni kwakho. Ngiyabonga, sidibana kwi video elandelayo.